Isidabula. Ya, into bengisho ukuthi uma uthiwa uyi-advocate, uyi-lawyer, kunemithetho onikwa wona ukuthi uma uthatha i-bribe from a client, uyafayinwa or imprisonment or bakuphuca i-practice license yakho. Nasebungomeni the same thing. Ebungomeni kunomthetho weshoba, but namhlanje zonke lezi ngoma zaku-TikTok, kuphi kuphi, social media, ziyakhuluma ukuthi umthetho weshoba, mara akakwazi nokwazi umthetho weshoba. Sometimes imithetho yeshoba, it's a guideline yesigodlo sakho nokuziphatha kwakho, ngoba wena wavuma wena ngithi, but namhlanje sowufaka ezinye izinto esigodlweni. Esigodlweni sekunamakhemera, esigodlweni, phakathi esigodlweni kunamakhemera. Hey madoda, kodwa sikho lapha, kulungile. Kodwa manje lezi zalukazi nale ndlondlo lezi ohamba nazo eziphethe ubukhosi bakho, maziqhamuka esigodlweni, zocapture yila makhamera wakho mas, bese zigcine zenzani? Zivala umsebenzi wakho. It's a simple thing. Even nalento le umfazi wedlozi, umthetho weshoba, you understand? Ayiqali manje, into yamandulo, kodwa sizoyibreaka manje. La ngiyakhona, asibe generalize, ase-generalize manje, sibe nje ordinary, sibeke ubungoma esayidini, ne sisebenzise ubuchule amadlozi asiphe bona. Inkosi kuyashada umuntu ongasiyinkosi, ongasiyi-queen. A prince need a princess. Yebo. So uma uyinkosi, makungekho umuntu oyiqueen lapha ekuhlaleni, kumele uthole iqueen somewhere else, ngoba lento onikwe yona akumelanga ife, kumele iqhubeke nenzalo yakhona. The bloodline must qhubeka, kumele ibe pure, qhubeke. So ubukhosi bakho maphelelisiwe, angikhulumi ngezangoma zokudlala mina. Izangoma zokudlala ubukhosi babo busashoda, usasebenza ngabavikeli bekhaya laba abahlabela njalo njalo, kodwa abasebenzi bafaka kubantu esigodlweni. Ima kancane, brika. Sikhuluma ngabantu ubukhosi babo ebuphelelisiwe, idlozi labo nabavikeli bekhaya abakwazi ukubahlanganisa ukuthi bamsebenzele. So labo bantu bazokwazi ukuthi bamkhethele, ngoba lowo muntu, whether uyindoda, uma uyindoda noma kuthiwa isithunywa sakho ugogo, kodwa lento yakho ophila nayo, ubukhosi bakho lobo, kumele uthole iqueen, hhayi ngokurobha ngoba uthola iclient, wena sowushela iclient. Cha, lento kuqhamuka umuntu ekudeni aze kuwe, aze nefamily yakhe, bakutshene ukuthi, "Hey man, le ngane le iphuphe ukuthi," uthole ukuthi naye uyini, uwumngoma naye, uphuphe ukuthi ugogo wakho or umkhulu wakho or indlondlo yakhe lemphethe ithi makeze la ekhaya azokhulisa umuzi wala ekhaya. Bese umthetho njalo, hayi wena usukeleke ngoba manje sowuvuke imiza yakho, sowuvukelwe la, uthanda abafazi, unale ntembi emzimbeni wakho or lento oyigcabile, izizwe lezi ezimbi ezikufuna abafazi. Wonke umuntu ongena esigodlweni uyamshayela, uyamlala. Lento le sikhuluma ngento straight, ukuthi le ndlondlo yakho izoxhumana nendlondlo yakhe la muntu, bese iye iqediwe lento leya ebukhosini bamadlozi, bobukhosi beyinsizwa, buqedwe lapho, bavumelane, bese baze kuye, baze kuwe, baniphuphise noyi-two. Athi makafika uthi, "Vele nami ngikubonile." Athi, "Nami." Bese nani nayihlola, bese nihamba niya kwenye indawo kuyohlolwa futhi, umndeni uphume uyoyihlola. Unkosikazi wedlozi unjalo. Soulmate ship. Ngoba lento isuke yenziwe kuphi? Ebukhosini. Ngoba bayenzelani ubukhosi loba bakunike bona naloba bamnike bona? Kumele kube khona enye indlalifa ezokwazi ukuqhubekisa yini lobukhosi. So umfazi wedlozi ukhona? Amen. Manje into eyenzakalayo manje, udabula unobukhosi, hayi ahalele nangu whatever, akhwele or oros ungena esigodlweni. Wine tonic. Yeah, nangu oros ungenile esigodlweni, bese udabula mbona ukuthi, "Hey, this one is pleasing to the eye." Ade muhle lo, engiyamthanda, yabo. Sekuyini? Sekuyinhliziyo manje, ngoba ubukhosi bakhe abuphelelisiwanga. Bese omunye abone ukuthi lo unenhlanhla, lo idlozi lakhe lihle, li-clean, li-pure. Athini? Athi, "Mangamthatha lo, ngiyazi ukuthi manje bonke ubukhosi bami buzoba right, sizosebenza." But at the end yonke i-empire idilike, ishabalala, ngoba phela manje bayakubona ukuthi soyenza ubucrook. Bese kube khona lento uzakwethu ushoba leyayikhulumile, athi ngiyifakaze khona abantu abanamabutho, abanezizwe, abavusa izipoki. Lento le ayiqali manje, ngathi izangoma zamanje, mandulo, into yakudala. Into beyenziwa kudala, akusiyinto yokuthi mhlambe i-trend, fashion. Le nto uyaphiwe ekhaya kini, ngoba uma umngoma usebenza ngemimoya yonke. Iy'hlahla zinemimoya, amanzi nemimoya, iy'ntaba zinemimoya. Usebenza ngayo yonke into ephilayo ukuphilisa abantu. Into uma uyinyanga, umngoma, uyisangoma, ne? Umzimba wakho asiyenze kanje. Hey, cala ninginike ithuba. Idlozi leli elizindlondlo zobukhosi bakho, eziphethe ubukhosi bakho, zifana njengomoya emzimbeni wakho. Zifana njengani? Ngomoya ophefumulayo emzimbeni wakho. Bese ugogo, abavikeli bekhaya, ugogo nomkhulu bafana njengani? Njengenyama emzimbeni wakho. Zonke lezi zinto zenzani? Ziyasebenzisana. So wena manje sowudriver yini? Ilento yenyama. Lesemoyeni wakho iy'ndlondlo aziyazi, aziyifuni. So wena sowubona amathanga amahle amakhulu angaka. Bese kube khona laba abanye. So nokuvusa nokuvusa imimoya. Nalento yokuvusa imimoya, vele umngoma uyayivusa imimoya. Asikhulume iqiniso. Wena uvusa isipoki ngoba nomuthi lo ihlanganisayo imithi eminingi uyayivusa ukuthi iphile, iba yimoya. Ngoba lento uyayicommand ukuthi ufuna ukuthi iyoyenzani. Uvusa isithunzi. Amen. Lento ithi uma uyinika umuntu uyikhulumisa ukuthi ngifuna uyenza ukuthi nokuthi nokuthi kulo muntu, umpholisi. Aphole vele. Neyipoki uyakwazi ukuzivusa ngoba thina sisebenza ngemithi nayo yonke into ephilayo emhlabeni. Yonke into ephilayo isebenza ngayo. Imithi, amathamba, amafutha ihlanganise. Khona abantu abaphiwe idlozi labo ngobukhosi babo, bakwazi ukuhlanganisa into bayivuse iphile. Mara lento makayivusa lo muntu, thola ukuthi omunye akakwazi, akaphiwanga, ubone bani ayenza, bese ayithatha ayifake esigodlweni sakhe. Lento bekayisho iza kwethu. Bese lento manje seyithini? Ngoba uyivusile, azange ayitholele umfazi. Manje mayivuka, ivuka indoda. Ifuna umfazi. Bese ithini? Ithi phela manje wena unayo unkosikazi wakho, uyalala noyingane wena la ekhaya. Mina angilaya, anginamuntu engijabulisa ngaye. Nginika umuntu okanye ngizothatha ingane yakho okanye unkosikazi wakho. Oh jeez. So you are caught between a hard place and a rock. Ila amanga khona kuqala khona, uthola unobukhosi, uthi unobukhosi, idlozi lami lithi mina ngokuthatha wena. Kanti wazi kahle ukuthi uyithathela lento yakho, ngoba lento yakho uyifaka esigodlweni ukuthi izokusiza, izokulekelela kwinsebenzo. There's nothing wrong ngalokho ukuthi uyikhandile lento, wayifaka esigodlweni. Kodwa iba nolwazi obuchule obujulile ukuthi lento mawuyikhanda, kodwa ngeke ngiyikhulume mina, ngizobafundisa. Yenze lento le ibe nomunye umata. Kodwa kunendlela yakhona ukuthi ube nomata, ngoba uzothi uyivusela umata kanti uvusa enye ufana nayo. Kunemfihlo ejulile lapha. Double oval. Lento kungakho ngithi lento yobunyanga, ubungoma, akusinto lento uma ungaphiwa, uma uphiwa lento yokuthi ni group indoda manje sesizohlanganela uluthathi, sesiyahlangana kuma social media, kuma TikTok, sesi attack uluthathi, sesakhohlisana. Yini leyo? Iy'ndlondlo zakho zithini? Ngoba naye la muntu unobukhosi bakhe. Manje le insizweni, idlozi lakho loba njani, lofila kanjani lona? Canga ukuthi uzophakama, uthola ukuthi lo muntu enithi nema-attack le eyinsizweni unobukhosi obungaphezu benu. Driver yinto nje. Bese lapha ebukhosini idlozi lenu bakwazi ukwenzani? Ukuliphanisha, baligwebe. Bese umsebenzi balithathele yini? Balithathele ilayisensi yokusebenza, bese sivala isigodlo, singasasebenzi, kungasangeni muntu. Bathi Bese uthi lapha uloyiwe. bekusetshenzwa. Bathi lapha bekusetshenzwa ngoba wenze imikhuba emibi. Sometimes ufana nomuntu sothi wena amabhizinisi alright, aphi idlozi lakhe. Lento doesn't apply kumngoma kuphela, wonke umuntu in general. Uthola ukuthi umuntu bekanamabhizinisi alright, anemali, anonkosikazi, bese wayothola i-girlfriend ngaphandle, ayikadilika yonke into. Kwadilika yonke into. On that note, doctor, you wanted to say something but he was busy. Ya, bengifuna ukuthi ka ba nna ke Mosotho ne, ke nahana ha re latella history ya Sesotho, ha re nka ho Baswati le Mazulu, ho na le mo di fapanang teng hanyane. So ke batla just to divert a little Not a problem. for me to know and for the manches viewers so that they know. Yes. Wena ukhuluma ngesiko, awukhulumi ngesintu. Ya, kunesintu, kunesintu. Kunosiko. Isintu is governing whether umZulu, umSuthu, wonke amaNgoyi. All tribes. Ya, onke amaNgoyi, amaNguni, whether uyini, kodwa isintu esigoverna yonke, bese isintu ilesi ukuthi umZulu, wena ukhuluma ngesintu. Yaqhubeka-ke zakwethu, ake ngenzela abantu abalaleli lapha ekhaya ba-understand. Makhosi. Amen. So I'm going back kulento le. I think we all said yes when it comes indaba ukuthi makabuza usalukazi ukuthi kuyenzeka ukuthi a king ithathe from an ordinary household or mhlambe lithathe a queen. It's what you I say. think, I think he said No, he asked he No, I asked said, He I said, Maui king, King, you must take a queen. queen. You cannot take If you're a umuntu prince, ordinary. princess, yeah, that's what he said. So my question is, ngicela ukuthi nichazele kancane when it comes indaba yomhlanga. Umhlanga. Umkhosi womhlanga. Ya, lento yomhlanga, athi ukuthi bathi inkosi izokhetha labantu laba, isukukhetha kubantu abanobukhosi or isuke ikhetha nje kubantu abanganobukhosi or basuke ukusa or kwenzakalani? Hayi, kumele sazi phela ukuthi ukusa nathi siyakhuluma ebunyangeni. That's a very good question. Ngifuna ukwazi That's a mina very ngoba good question. thina esikweni lakithi asiyenzi lento leyo. And I want to a disclaimer, because your question is coming up because of what he said. Isaluka Sendoda said, And we are which all like it. I have a question as well. But I'm going to make an example. Then I'm open for correction. Remember, this is a discussion. You understand? Because when Isawas is saying that, that's what we all know, Maskul. But remember now, we are living in a diverse world. But on that note, let's hear what So Dr. ngifuna ukuthi mhlambe lengichazele lapha gogo ne when it comes endabeni nale ukuthi angitsho kuye baye bathi inkosi iyakhetha, bayeza babaningi, ngibona ama TVs, angilandeleli, but iyabuya ukuthi I always wanted to know Indaba yomhlanga. Ukuthi le ndaba yomhlanga ukuthi banobukhosi nabo bonke njengoba inkosi ikhetha laphana or mhlambe khona sekakhethiwe laba mhlambe sekuyi-snake or I kwenzakala. think ngizokuphendula, mkhulu. Ngizokuphendula. Inkosi mayigcotshwe okanye already makusesekhona lo osaphethe ingane yakhe, already kunenye inkosi abazoyithathisa khona njengo King Zwelithini, no ngizomentiona. No, there's nothing wrong with the king. Naseswatini uba King Mswati. King Mswati. He's the third, ne? Ingane zabo zayenzani? Bashada. Bathatha ngapha, bathatha ngapha, zashada ngoba ezasebukhosini futhi bengekho umuntu onani onobukhosi waba nobudlelwane nabo during that time, but abanye azobathatha Snake. angamthatha nje for just to please the heart, Snake. but uyazi ukuthi indlalifa izophuma kuphi, lapha ebukhosini, kulaa ngane aye kuphi, ayithole nalo nkosikazi oyinkosi, oyiqueen. So lapho animandi into engiyishilo ukuthi kune protocol uhamba ngayo, so nabo that's why ngithe yonke into manje siyenzayo sesayijika, asisaphili ngendlela, asisayenzi ngale ndlela okhokho nokhokho khulu bebayenza ngayo, because manje we say we always must justify sithi we are living in a modern world, and the modern world destroys our culture and our religion and our isintu sethu nosiko lwethu. As understand ukuthi that thing iyayipollute yonke lento leyo, but ngokweqiniso inkosi ithatha ebukhosini. So seselapho ngiyazi ukuthi But ukuthi bona bayenza kanjani, I don't know. I've never followed them, but Ngiyazi I'm diverting kancane. Before you divert, Doc, I want to say what he's saying. Not that I'm agreeing with you and everything. No, just want to say this. Then you'll say. I think what he is saying, it's what we experience in go England. Is it Harry? It's Yes, Harry. Harry, no, No, Meghan. Meghan. Yes. Remember when Queen Elizabeth was still on the throne? What happened? The kids, Star, Harry and Meghan, they were called Sir Lady. Until Queen passes, then Prince Charles becomes the king. Becomes the king. Then the titles change now. I think it. But anyway, proceed. So kuleyo njengoba ngishilo ukuthi these are some of the questions I always ask myself but ngingatholi the clarity yakhona, so. Ngicela ukusebenzisa this platform. Masithi the king, iqueen yashona, ne? Kunalama snack lawa manje, ne? You love snake. Are you snaking a lot? So bese manje kumele enze njani? Inkosi kumele ibuyele futhi ishade omunye osebukhosini or kwenzakala njani? Angithi lapho already mhlawumbe sekuneyingane, so even noma phila nazo le inek zakhona, but already indlalifa seyikhona. Mayingekho? Mayingekho indlalifa phela, kusho ukuthi kumele ayofuna omunye inkosikazi. Kungakho iy'nkosi beziba nani nabafazi abawu-two or three, so that, but bonke kumele baqhamuke kuphi? Ebukhosini, so that loya makanenzalo yamantombazana kuphela, kukhona lo munye azozama kuye, kumele amthole indlalifa yomfana. I'm answered. You understand? Ngoba manje if umfana akekho, ubukhosi buyashabalala, buyaphela. Sekumele manje buyothathwa buyonika bani? Mhlawumbe i-cousin, phume buye kuphi? Kuma-cousins. Okay, I think we must. Sicela ungenela, Sontshina, kule ndaba. Sorry, you say this, we're closing this because now sesidivertile kakhulu. Kakhulu, yeah, from la. Ngifuna ukungenela la, uyabona. Inkulumo ithi inkosi ishada kuphi? Ebukhosini. Ebukhosini, uyangizwa? Incorrect leyo nkulumo. Asilungise nje. It's very much incorrect. Okay. Yeah, incorrect. Lokho inkosi ishada ebukhosini kungoba kusuke kuyi isiko lasebukhosini elenziwayo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kuyenzeka ukuthi ngesinye isikhathi lingasebenzi lelo siko. Uyangithola? Akumelanga size siyiconfuse ngendlela yokuthi mhlambe uma esuka, ngoba akwazi ukuthi ahambe ayothatha omunye unkosikazi ebukhosini kube umfazi wesi-4, bese azozala indlalifa, ngoba indlalifa zithathwa unkosikazi wokuqala ebukhosini nangokwesintu nje, uyabo. Umuntu okumele athathe indlalifa ekhaya umuntu owunkosikazi wokuqala, undlunkulu. Akakwazi ukuthi sekunabanye abayi-3, abayi-4, uyangithola, ordinary people. Lo ushone enganangane, eyinyumba, uyangizwa, bese phuma ebukhosini ayothatha loya muntu, bese buya sekawu number 4, kodwa sekazokwazi ukuthatha ini? Ubukhosi, uyangizwa. Akukwazi ukuthi kungaba njalo. Yingakho esikhathini esiningi uthola ukuthi ubukhosi bamanje e-Afrika kuyalwelwa kakhulu esikhathini esiningi, ngoba bathathe into, uyangizwa, engayiyona kahle, bayenza isiko lasebukhosini, ngoba khona lesisho esithi ngokwesintu inkosi izalwa emzini odelelekile. Umuzi odelelekile, it's a poor house in short, uyangizwa ukuthi ngithini. UShaka is from a poor house, bekumlanjwana, waba inkosi, wabamba ubukhosi bakwaZulu ewumlanjwana, engashadwanga umama wakhe, uyayibona. So ingakho ngithi ezinye izinto, njengoba eshilo ukuthi i-opinion, uyangizwa, yabo yasebukhosini, uyangithola, it's not a fact in reality, ngoba uma singabuyela emuva sizothola ukuthi lento izohamba ihambe ibange iy'nkinga kuphi? Ebukhosini, uyangizwa. Kodwa it's recommended not only ebukhosini, nakithina abantu, uyangizwa. Awukwazi ukuthi ubuya ekhaya, mina ekhaya elinenhlonipho, ekhaya elinenhlanhla, bese ngiyahamba ngiyoshada unkosikazi obuye ekhaya la kuthukana khona, la bahlupheke khona, ngoba uzoletha ama-energies a-wrong ekhaya. Bebabalekela leyo nto leyo obukhosini. Uma beyenza leyo, uzoletha ama-energies a-wrong lapha ekhaya. Ayisho kakhulu, 2024 ufikile. Yes, Joe. Iy'ngane zizothukana la, zibizi yamagama angajwayelekile, indlala ingene lapha, siswele ukudla, ngoba asiwazi amandla azoza nalo nkosikazi. Esikhathini esiningi yingakho as African people they will do what is called an arranged marriage. Bebabheka izinto ezinjalo ukuthi ukhulela ekhaya elinjani, abantu balapha, imimoya yalaphana injani. It works for African, that is a fact. It worked for African until thina siyichoosele nge-dating yethu nokuphushwa inkanuko ukuthi hayi, lapha kuno-yellow bone abuya. Masomthola lo yellow bone, sowazana nobumashonisa, abantu bongabazi. Ngoba manje sekube nenkinga yenzakele lapha, into obongayijwayele nasebukhosini bebazama ukubalekela leyo. Shaban Kulu, because of time, my darling, I'm going to stop you there. And I want to Leyo yokushada idlozi. Yeah, ngifuna siye kuleyo yokushada idlozi. Sidivertile kakhulu la. But that was beautiful. And I remember ukuthi I am Chef Butter. I need to look at this, watch this, analyze this, and bring it back. But on its own. Ingredients umix nje. Yeah, because this, Le deep le. Yeah, it's deep. Even It's deep. nale ubukhosi, ubushado ebukhosini. Le yamkhulu, ngifuna uhambe uyoyi-check-a, mkhulu. Bloodline must be pure. Yes, true. It's fine. If indoda nomfazi babuye ebukhosini, ubukhosi buphelile. Yes. Nawe noma uyisangoma unobukhosi. That's why kwenziwa ini, utho bathi ini, umfazi wedlozi, ngoba kumele uthole ingane enobukhosi obucishe bulingana nawe so that la mandla lawa angaphuncuki. Okay, fine. Yeah. Le nto i-deep le. Let's go. Yo, hayi shit, ngathi sivule. Ukushada kwenkosikazi wedlozi. Oh, ngifuna ukuthi Umgcagco. umixe kancane. Ngifuna ukuthi umixe sonke, ne? Because ngifuna, I've got a lot, but I'm gonna hold it because kusho ukuthi kuzoba no part two. And I still need to interview this gentleman. So, sizo ukushada kwedlozi, ne? Yebo. Nokudivorce kwedlozi, because angithi umshado kune divorce. Mina, I work for that line of work. So kunomshado angithi, kube ne divorce angithi. Then so umshado wedlozi nokudivorce idlozi nesithembu. Oh, okay. Asenze kanjena ke, Sontshingase. Ukushadwa komfazi wedlozi, uyangizwa ukuthi ngithini, it will depend ukuthi lo mfazi wedlozi ufike kanjani lapha ekhaya. Uyabo lento ebizwa ngokuthi ngesiZulu ngokwesiko Ukhuluma ngani? lesiZulu. Ukulobola No, I idlozi. think you should, Ukulobola, ukulobola. we need to Ukulobola ukushada kwedlozi. komfazi wedlozi. What if umuntu onedlozi ulo wesifazane and then mina nginamadlozi? So I don't know, but Manje we will i-question see. yakho yini esiyi-tackle-ayo manje? Mina ngifuna ukushadwa kwedlozi basically. It's either Oh, and then ukushada ukushadwa kwedlozi Oh, ukushada idlozi. nokudivorsa idlozi. Futhi ukushada idlozi Then nokulobola nesithembu. Ukushada idlozi nokudivosa kwedlozi, umbuzo wakho. Yes, then when angithi mina nizoyichaza the way you understanding it. Ukushada, uphinde ufunde lapho bro. Ngifuna Funda. sikhulume. Ukushada idlozi. Okay, ukushada idlozi nokudivorsa idlozi nesithembu, like isithembu, because remember this question is straightforward. Shobo elikhulu, Divorce idlozi. you meet someone onganamadlozi, unamadlozi. Manishada, I'm sure there are things that are involved there. Yebo. Oh, you mean mangishada nonkosikazi ngiyisangoma lo muntu Isangoma. kanjalo. Yes. Oh. And at the same time, people, they always say bashada idlozi. Like there's a show I watched. Ukulobola idlozi. That, yes. I think the word that you are saying is the wrong one. I think we should be saying ukuhlanganisa amadlozi. Into ebengifuna Not a problem, dokotela wami. Asenze kanjena, Sontshingase. Umuntu nje ozwana naye, uyangizwa. Kunesiko eli straight from house to house. So sithi Uyangithola? ukuhlanganisa amadlozi nokuhlukanisa amadlozi. Because bekuba ngumshado, the divorce. So ukuhlanganisa umshado. Ukuhlukanisa i-divorce. I-divorce, So yeah. that's where we are. Thank you, doctor. Umuntu nomuntu uma bephila, mhlambe nangu umakhosi la ngihlangane naye, uyangizwa, njengoba eshilo uza kwethu udabula ukuthi ungiphuphile, mhlambe ngimphuphile, sahlangana ke manje sekumele sishade, uyangizwa, soshada ngokwesiko, uyangizwa, elasekhaya, uyangizwa. Makuthiwa kwakhoza kumele kuqale kulotsholwe kanje, kushadwe kanje, kuphunye kuyiwe enkundleni and all those things, kuyenzakala kanjalo, uyangizwa. Bese kuba khona lento le yokuthi umuntu uyaphuma eshadile, mkhulu Letsatsi, ehambe eyothwasa enyangeni, mkhulu Dabula, koko saluka sendoda, ehambe eyothwasa enyangeni, bese yabuya ke sekuba nomgoduso, usebuyiswe ekhaya, bese kuthiwa kumele kuhlanganiswe ini, amadlozi. Manje lapho sekuba involve ubani? Ugobela. Manje uyangithola, sekuba involve ugobela. Wayengekho ugobela mhlazana labantu babeshada, kucaciswa, kwenziwa yonke into mabeshada. Useyeza ngani manje? Ngokuthi idlozi leli libuye ekuthwaseni akumelanga lilwe nobaba walapha ekhaya, kumele liqonde, noma akumelanga lilwe nomama walapha ekhaya. Lapho sekusuke sekuhlanganiswa ini, idalo kwamadlozi lawa abuya nawe ekuthwaseni, abuya laphana ukuthi kungabi nokulwa. Ikhona-ke into enjalo, kodwa-ke i-term yokulobola angiyazi mina. Ngazi ukuhlanganiswa ngesilwane esithile esingeke sikhipheke injula yakhona ukuthi sisuke sesenzani, kodwa kumele lo makuwumuntu wesifazane, indoda lena kumele ikhiphe imbuzi yokukhunga ekuzohlanganiswa lo muntu wesifazane okunkosikazi wakhe nalo baba lona. Into ekhona leyo. Kodwa-ke asiye esintwini, i-divorce ngokwesintu ayikho. Ngiyazi ukuthi lento inzima as much as I can see. I-divorce ngokwesintu, lento ekuthiwa i-divorce, isehlukaniso ngokwesintu asikho ngomlando wethu thina abantu abamnyama. Ngokwesintu abakwantu ayikho i-divorce ngoba. Indlela abantu babeshada ngakhona beyi very much secure to a level yokuthi ukhulu ubona ugogo ethandana nomkhulu aze ashona nomkhulu, ungakazi ubona omunye umuntu. Kwakunemfihlo ezazenziwe ezinga-accommodate lento ekuthiwa i-divorce, ezazinamandla emkhuba mhla beshada ukuthi kungabi ne-temptation ezophula lo muzi. Zazenziwa lezo zinto, umshado wawuqiniswa, wawubanjwa, uyangizwa, hayi ngeringi kuphela ngoba kuyona into yethu, kodwa kwakukhona amakhubalo nemithethile nosiko oluthile belenziwa, uyangizwa, ukuthi labantu bahlangane ngempela. So ingakho there was never an accommodation of i-divorce. But now let's come to reality. Ikhathi ishintshile, i-divorce siyayibona iyayenzakala, kodwa angicabanga ukuthi inayo a strong cultural background masesiqinisweni yokuthi siyenza kanjani, ngoba phela abantu bathelwe ngenyongo. Wenza njani? Uya kumkhulu, ukugogo usakasendoda, ukuthi hayi, geza inyongo le esambathisa ngayo masimfaka lapha ekhaya. Unawo yini umuntu ogeza inyongo na? Uyayibona le afika ngayo, ngithi phela umuntu ufike ethelwe ngenyongo lapha ekhaya, sesiyadivorsa-ke kusasa, uyangu-understand? Igezwa kanjani leyo nyongo? Mina nginalo-ke lolo lwazi, ngosho belikhulu, uyangizwa? Kodwa-ke yinto ekhona esikhathini esiningi and ngendlela engingakhona noma engahlukana nalo muntu, bonke abantwana azobazala lo nkosikazi, uyangithola, baye basesibongweni sami ngisho noma ngingasazwani naye. Ngokwesintu nangokwesiko siyayazi lento esigodlweni ukuthi umntwana ezalwa enye indoda ngaphandle kuthiwa uyilongwe ngokwesiZulu. Angi-biological, angithi akusiwubaba, I'm not his father biological, but the wife, I married to the wife, I paid everything to the wife, ngayenza yonke into ngesiko. Lo mntwana sometimes kunokugula, uyangithola, bese kumele eyolungiselwa laphayana la to divorce khona la umama akashadele khona. We've seen those study cases myself, I know that, ngoba lo muntu uyilongwe into eyenzakalayo. Ingakho ngithi ayikho-ke ngokwazi kwami i-divorce esintwini, angikwazi ukuphawula ngayo ngoba sikhuluma isintu la. But in reality this thing happens and it has its own comebacks, and I wish salukazi sendoda, gogo lapha, Lindiwe, nawe mkhulu Litsatsi, ukuthi mhlazane nithola ulwazi ukuthi lento siyilungisa kanjani, nami ningincede, nginceda abanye phela ngoba iyakuhlula ke. Okay, thank you. That was my I don't want to lie to you. Thank you. Yeah. Ngicela ukugcwalisela kuloku umkhulu akushilo ne. Njengoba mina ngumuntu othwasisayo. Most of my initiates abantu besimame. So to most of them abantu abangashadwanga ne. So into engihlala ngibachazela yona ngithi mhlazane uzolotsholwa kuyafuneka ukuthi nasedlozini, angisho bathini kimi, bathi baba ngubaba wabo kuphi? Edlozini, not biologically. So kuyafuneka ukuthi nangapha ngasempandeni kumele ukuthi benzeni, balotsholwe nakhona, bese sihlanganisa amadlozi wabo. And then ngiye ngizwe bathi kwezinye impande mhlambe nathi beyenziwe kule mpande ngikuyo, mhlambe iyalahleka somewhere, because most of the things ha mehla ntse fetoha, dintho tse ding ra di siya morago, whereby mhlambe mahambisa uthokoza uma isekhaya. Bangisakhula ngina 18 years ngithwasile, kodwa ngiyazi, ngiyakhumbula in the first 5 years le bengithwasile, bengazi ukuthi masikhapha abanye abathokoza uzobathi babhizi bayenza isiko, masithi sikhapha uthokoza usimise ekhaya kubo ne, silethe umuntu wesimame, bese ubaba wakwakhe babavalela nothokoza laphana, asibi khona ushawa igubhu nje, sibabhizi, baba busy ngokwecansi, kuhlanganiswa amadlozi ngoba why? Excuse me? Yes, amen, injalo, usuke khona kunatruck Sorry, edlulile. I think my angel. You are saying Sikhapha uthokoza ekhayeni lakhe ne, angitsho ushiya umkhwenyana ekhaya and then bese kuthiwa bayabavalela somewhere, ngabashaya igubhu ne, bayahlangana ngokwecansi ne. Ngazi ukuthi mangikhula kwezinye impande bekwenziwa kanjani, ngingazi ukuthi Ngithi mhlawumbe hayi. Singakuphazamisi kancane, ngikhuluma lokho because ngike ngathola a case enjalo. A client came actually, umama wethwasa, they were told by ugobela ukuthi yena nendoda yakhe kumele bakube neshit elishe elimhlophe lofakwe esigodlweni, bulalana phakathi esigodlweni. Ngayizwa, so bekafuna. Ukuthi ngempela ngempela into ekhona bekafuna bekazofuna Uverify. Bekafuna ukuzo ya, yabo, Uverify. Ukuthi ngempela ngempela iyenzeka. Yeah, but qhubeka. Hey. Now, where are you? Manje sempati ikhipha imfihlo. I need this clip. I need this clip. Ikhipha imfihlo. Khona ekhuluma ke lapho. So whereby ngisho ukuthi that my first 5 years I used to see it, not like literally see it, but I was in the vicinity whereby uthi mhlambe sikhapha umuntu wesimame bese ngale uyalalana nobaba kwakhe, usho ubaba kwakhe lapha emzini ne, bese sekabuyela ekhaya, bathatha ishidi elimhlophe, bahlangana ngokwecansi. Say my question was, bayenzela khona esigodlweni lapha umama azosebenzela khona? Ya, mathi mangiyibuza ngoba namanje ngiyabona isenzakala lento le, mhlawumbe it's because of the Bayenza abantu. evolution okwenzakala. Bayenza, mkhulu. Yathi mangibuza bathi kwenzela ukuthi isigulane singafika noma kunini. Ne, isigulane singafika noma kunini, kwenzela ukuthi umuntu wesimame akhona ukuthi angathi thaphu nje masisha, noma nje ukuthi azathathe intelezi ukuthi mhlawumbe azageza futhi ecala, ngoba lo muntu uyafa, uyafuneka lapha endumbeni, or noma mhlawumbe bangathi uyaphuma njalo esigodlweni, kuyaziwa ukuthi esigodlweni lokhu bekwenzakala ekamereni, sekakwenzile esigodlweni, inokusho ukuze sazwenzakala. Umphendule wathini, Double Alpha? Mangomphendula, mkhulu. Ah, angithi Shobel Khulu is running the show now. Angithi- Okay, on that note, host Shobel Khulu, yes, answer Dabula. They are asking you a question. Ah, angithi phela ngizoza i-chance yami ukuthi ngiphawule ngale nto le bese Wena Shobel Khulu. Yeah. But it's your chance now. Oh, you want to say something, Shoba? Hayi cha. Mkhulu, you want to say something? Yes. Yes. Mina ngizokhuluma njengomuntu wesifazane. Lento abomkhulu Hayi, njengomuntu wesifazane. Nah, Dabula, it's not your chance. Ngikutshelile ngathi hlukanisa ukuba umama nokuba umlaphi. Akucaci ukuthi umlaphi ungathi njalo wena you referring as umama. Umuntu wesifazane Ah, eh, olaphayo. no. Umlaphi, Umuntu wesifazane olaphayo. uyisangoma, uyinyanga. Isho ukuthi ngizokuphendula njengomlaphi. Ngoba sewumlaphi akusekho ukuthi umuntu wesifazane, umuntu wendoda. Khulu kalona. You understand? Okay. Thina sifuna Okay, now sifuna ikhehla lakho leli. Uvalo, leave. Isithandwa sami lesi. Umkhulu to Ngizoba express. unkosikazi wakhe wedlozi, uzobona one day. It's fine. But what I want, leave umkhulu as express it the way. Hayi. Mina ngi-straight mina. Nawe unikezwe ithuba lakhe and usazolinikezwa futhi as we proceed. Mina mangalanda ngendlela engenziwa kwenzeka ngayo kimi. Ngoba amakhehla aqhazile ukuthi ngesintu i-divorce ayikho. Vele ayikho. Mina ngayibona ngosingo ngami ngoba mina ngathi mangidivorce masishada sathela ngenyongo phela, kodwa zange sihlanganise amadlozi ngoba ngikhumbule. Ngoba besingalilandeli kakhulu isiko, sagcina ngenyongo. So mangidivorce kwaphela kanjalo. So mina ngithwase after sengidivosile. Yilapha amakhehla nabogogo baqale babuya baphakama futhi. Manje sebafuna ukuthi ngithwase ngibe isangoma. Kwaba inkinga yokuthi abafuni, akumelanga ngithwase ngesibonge bengishadele kuso. So kwankosi senze omunye umsebenzi ukuthi bangikhiphe bangifake esibongweni sakithi. Kwaba umsebenzi omunye lapha, kwaba imbuzi. Bese kwaqhamuka ugobela athi hayi, kumele sibadivosise. Kanjani? Ayikho, njengoba umkhulu Shobela ukhulu bekasho ukuthi ayikho, ayibhalwanga ngoba ayikho, ayenziwe. Mina ngendlela bangenzisa ngayo sayenza ngokuthi kumele kube nembuzi, sithole umuntu onesibongo esifana nalapho, kube ngathi kubuyiswele inkomo emuva, yabo, lesimo esikanjalo. Symbolic. Ngayenza kanjalo ukuthi ngize ngikwazi ukuthwasa ngibe umshengu, yabo, idlozi lasekhaya, ngoba bebangavumi ukuthi ngithwasa kanjani isibongo salapho ebengishadele khona. So lento ikhona indlela ebazenzayo, whether bayenza the right way or the wrong way angazi, kodwa mina mangibuka njengomelaphi wendabuko ngibona ngathi iyasebenza, ngoba amadlozi alapho bengiganele khona aqale ahlehla and I understand isipho, I understand ukuthi angisaso umalokazana. Umalokazana. Ngoba before bengihlale ngiphupha nabokhokho bathi, "Hey makoti, sifike endlini lapha sikutholi." Maye bese ngikwazi ukuthi uyahleka. But and it's torture. So izinto mele even namanje, now and then makuba nento eyenzekalayo mhlambe lapho bengiganele khona, bazozama bogogo nabokhokho bakhona bathi, "Kodwa makoti, siyacela ukuthi nokuthi nokuthi." So lento lezi yenzekala. I-reality A. So it's a trial and error. Uyatesta ubone ukuthi kwenziwani because you're forever fixing, kodwa ayikho lebo leyo, ngiyamukela. And that's why ngijabulile ukuthi sengule umnyaka wokuthi angeke ngisazala, so angeke ngibe nale nkinga yokuthi if khona indoda ubaba ozongishada, akekho ozothi kimi ingane esiyithole sobabili nokhoza mele ibizwe ngesibongo sakwaMbatha. So I'm at peace with that, yabo. So but lento abayikhuluma bamkhulu ikhona and njengesangoma somuntu wesimame, ngiright, gogo? Kodwa uSara wathola umntwana na 99 years, gogo. Okay, I think I need to, yes, finish up, Gogo, so that I give. So into abayishilo amakhehla, mina njengesangoma somuntu wesifazane ngiyayifakazela, ikhona naleyo kudivorce, ukuthi i-divorce esintwini ayikho, ngoba noma ngingahamba ngithi kugogo, ugogo angafika ngitshela athi umyeni wakho ithi ngokuthi angigananga, athi naku bakukhiphela inkomo, so kuba this thing. Give and take. That was beautiful. Eish. I'm gonna give you Salas and Daughter. When you're done, I think you'll do that on your way to wisdom. And I feel deep down inside, we are not done with this episode, because I still have a lot and we touch very, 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 yeah. But yes. Yeah, I think le imnandi kakhulu lo mbuzo obuzini. Igama lakhona lisebenziswa kakhulu kuthiwa ukukhunga idlozi. Leyo ukuthi ulobola idlozi or ushada idlozi. But awushadi idlozi, awuliloboli, liyahlanganiswa idlozi. Kakhulu kakhulu kuyenzelwa kuphi? Kumuntu owumngoma lo angasumngoma. Ukuthi le dlozi leli akwazi kahle kahle ukukhunga idlozi, acknowledge idlozi lakhe, uyali-accepta ukuthi unemimoya abantu abadala abasebenza abantu. Yebo, into eyenzakalayo, kodwa awulishadi, awulishadi, awuliloboli ledlozi, ngeke ulilobole idlozi. Uyolilobola kanjani imimoya ongayazi ukuthi iqhamukaphi? Akusugogo wakhe, akusumkhulu wakhe lo, kodwa wenzani? Uthi nina madoda, ngiyazi ukuthi niyaphila naye, kodwa nayi inkomo yani yedlozi. Maybe ukhipha inkomo eyi-1 ephelezelwa yini imbuzi, noma ziyi-2 ephelezelwa imbuzi, ukuthi ngoba unemimoya abantu abadala ukuphilisa isizwe, ngoba lo muntu sikahamba nani nobukhosi, ahamba nabo ney'nhlanhla enimnika zona, iy'busiso, kodwa ngithi nami ngicela ukuthi ningamukele ukuthi ngidle khona lapho, bese kuyenziwa isiko lakhona. Ngeke silimenshine la, sibafundise ezinye inyanga bodomdenke. Vele kuyayenzakala ukuthi ulikhunge idlozi, awulishadi, uyali-accept, uyali-acknowledge, so that naye akwazi ukuthi nawe ukwazi ukumaka nesigodlo, ukwazi ukungena esigodlweni, ukwazi ukusebenzisana naye, ngoba le mimoya siyenzani? Siyakwazi, ayisakuboni njengani, njengesitha, njengestranger. Noma ungena esigodlweni akucela ukuthi baba, oh, ngicela ungithathele la muthi ongibekela wona la, mhlambe ubhizi nga-something, ukwazi ukungena kuphi? Esigodlweni, ngoba ezinye igodlo ziyaboshwa. Esami isigodlo mina ngiyasibopha, mina ngasibopha mina. Yebo, liyakhungwa vele ngosiko lakhona ukuthi indoda ikwazi ukungena esigodlweni, ikwazi ukusebenza ukuthi nokuthi, ngoba ezinye igodlo ziyabopha. Kodwa le divorce, ngoba lo muntu azange alishade idlozi lakhe, ne ulikhungile, walivuma, wa-accept, ne asikhulume i-divorce yabantu abashadile ngesintu, bathelwa ngenyongo, bayenziwani i-divorce leyo. Engizo-explaina mina lapho inhlambuluko efunakayo. Angithi manje umama, indoda nomfazi sebayahlukana because of certain reasons. Undoda lo kumele ekhaya kubo, ngizobapha namhlanje, ngizonipha nje for free. Undoda lo kumele kube nembuzi ekhaya kubo ezoba khona. Angithi sebahlukene vele, sebaseparatile. Abiza abomalume, abiza abobani ekhaya lapha kokwabo, bese nakubomfazi lo kuzoba nembuzi, abiza abomalume, abobani, abobani, abomama, abobaba if bakhona ngale. Futhi kuzoba nembuzi ngapha nangapha. Ngale kiwe emsamo kuyobikwa ukuthi unangu usiphamani, usiphelelo or usiphokuhle akasesanga ingane yala ekhaya, sesahlukana mina naye, sicela ukuthi simdedele. Bayaphahla, bayabika kuphi? Kubavikeli bekhaya. O imbuzi endodeni ikhulula ugela. Yima kancane kancane ngiqedelele. Makuphahlwa lapha kuthiwa le ngane akusesanga ingane yala ekhaya. Sesiyamdedela ubuyele ekhaya kubo, sesihlukene ngezizathu ezithize nezithize. Bese iyahlatshwa le mbuzi, bese uyagezwa lapha ngenyongo. Kuthiwe ngale nyongo siyamhlambulula ubuyele ekhaya kubo. Makafika ekhaya kubo bayaphahla ukuthi nayi ingane yenu seyibuyile, imhlulile umendo. Bese nakhona uyenzani? Uyaphahla ukuthi uyingane yala ekhaya, sekayi-free agent. Bese uyahlanjululwa, bese seka-right ekhaya. Bese ngokwesintu indoda ezomthatha yomshada, iy'nkomo kumele asithatha usele kwindoda la kuyashadwe khona. Yebo. Iy'nkomo azisayi kuphi? Kabomama or kabobaba or kuphi, seziya kuphi? Kabondoda. La le ndoda le beyenzeni? Bemshadile. Ngoba leya ndoda bakhipha iy'nkomo, leza iy'nkomo bazikhipha baziletha kuphi? Baziletha ngapha. So azikwazi ukuthi intombi eyi-one ekhaya kubo kungena iy'nkomo kayi-two esibayeni. Sekumele manje boyenzani? Sekumele manje boyenzani? Babamlobola iy'nkomo lezi ziye kuphi? Kuleya ndoda mphini ahlukana nayo. Isikoloto sesenzeni? Sesivalekile. But mangekho umuntu omshadayo omlobolayo, it's fine. Njalo. So isiko, indlela mina engambulelwa ngayo ukuthi ngiyenza ngakhona. I just wonder, I'm still single. whoever that is watching Munchies and Thought today, I've just learned so much, and I'm wondering if we still, or we are doing what my honorable guest mentioned. Or that's why we're still having a lot of divorce every day, now and then, now and then, now and then. But I wish we can go far, but we are closing the show, unfortunately. But I just want 2 seconds, 2 seconds, 2 seconds, which is going to be 4 seconds. Word of wisdom. Okay, I'm saying this. You are coming back for part 2. Doctor. Emakhosini, ngomkhulu letsatsi abafuna ukungithola bazangithola ku-074 910 3317, 074 910 3317, eWattville, Benoni. So ngithanda ukuthi singabantu, abantu abamnyama nabalaphi bendabuko, ngicela ukuthi sisebenze ngokweqiniso, si-adviseni abantu ngokweqiniso. Into uma ungayazi, hamba uyobuza, especially on this topic le besikhuluma ngayo endabeni yokuthi idlozi liyakhona ukuthi bese liyadivorcwa na. There's processes that needs to be followed ngendlela efanele, and then nakhona umuntu bangazi, please refer to the ones that knows. Ungafosti izinto bese wenza izinto zabantu bese siyahlangahlangana. Ngiyacela abantu benkosi, ngakusho njalo ngithi makhosi, lesedi kganya kakhulu, thokozani. Ushobe elikhulu lo wakwaSimelane ose Northwest Province at Lebgat, emngceleni yase Pretoria ne Northwest. Ngitholakala ku 065 525 7008. Uma ungangitholi nje ungashiya ama message ku WhatsApp esikhathini esiningi. Mina ke in closing ngithi babukeli, ake nibize ihlobo nani nani, singama Africa sibuyele esintwini. iMunchies and Thoughts, ni subscribe, nilandele, ni follow, kuningi siyokufunda. Mina ngithi ke in my closing remarks, kukhona into eyisintu bese kuba nento eyimikhuba. Ngokwesintu ngisasho, i-divorce is not endorsed ngokwesintu, ayikho, kodwa kunemikhuba eminingi esiyenzayo njengesalukazi sendoda sibekile. Nami ke nje ngiyawazi umkhuba wokuhlukanisa abantu ku-divorce, kodwa kusona isintu leso, ngoba kungenzeka ingasebenzi, kwenzeke ngesinye isikhathi isebenze, ngoba umkhuba khona omuhle khona omubi. Kodwa-ke ayikho into engathi iyinkinga ingeke ibe nesixazululo noma ingaba nzima kanjani. Mangisho njalo, ngisho nje ukuthi sikwazi lokho, siye phambili. Ngibonge noboza kwethu, i-wisdom kusalukazi sendoda lapha, no gogo lapha ngakimi, nomkhulu Lutsatsi, nakuwena Sontshinga senyakeni omusha. Sikhona, besishisa-ke namhlanje. Hayi, bengishisa kakhulu. Siyoshisa siyaphambili. Ngiyalisaba. Futhi sishisa iy'khukhula, sibeka amaqiniso anjalo ngoba siyabathanda abantu bakithi. Asifuni abantu bakithi balahleke noma sikhulume into, kodwa konke mina engikukhulumayo, vuma ukubona ukuthi kuyiqiniso. Makungasiyiqiniso ungakuthathi, kanti futhi uma ungazi buza, siyokuphendula-ke. Asibonge. Siyabonga. Mkhulu wami. Emakhosini, emakhosini, umkhulu uphunyuka bamphethe. Mina ngitholakala eJoburg South, eMondio. Ongidingayo angangithola ku-083 707 1173, 083 707 1173. Isihloko sanamhlanje, yo. Ya, singivusele ezinye izinto nami bese ngizikhohliwe. Kodwa kuyo yonke into khona umehluko phakathi kwesiko nomkhuba. So kumele wena u-understand ukuthi yiphi oyenzayo, and before wenza eyomkhuba, u-understand usiko lwakini ekhaya ukuthi kwenziwa njani. Uthole okhokho abadala, o-anti ekudala bakhona abalaziyo kahle, yabo, laba kuthiwa kuphahlwe emsamo. Ubuze bona, u-understand before uvumelana nento ozotshelwa abelaphi bendabuko ngaphandle, ngoba bona bazokutshela izinto ezi-generic kodwa ezingasebenzi emakhaya kini. Siyabonga. Thank you. My soulmate. Amen. Not my soul ties. My soulmate. Double Salwa Sendod. Mina ngeke ngikhulume kakhulu. Into engizoyiphawula nje ukuthi ubunyanga lobo ubunyanga lento esiphila ngayo, siphilisa ngayo abantu, siyiphiwe lento leyo, angeke ishabalale. Ubungoma ngeke bufe njengoba kuhlala iy'nyanga eziningi nabaprofethi bathi ubunyanga buyafa, manje buyaphela. Ubuthole bukhona la, uzobushiya la, ngeke bufe. Kuyofa wena, kuyophela wena, kushabalale bona, kodwa thina masisekhona sisamile ngokweqiniso. Noma isitshaba sonke singaba against umuntu oyedwa, kodwa makamile eqinisweni, umile eqinisweni. Ubungoma, ubunyanga ngeke bufe, kuyohlale bukhona, kuzofa thina, buqhubeke buye phambili. Uma babona ukuthi siyahluleka, bazosibhubhisa sonke mos, kube ne-generation entsha ezalwayo ezobuyela esintwini sethu sangempela, sangempela. Sithi camago, sithi makhosi, isehlula amanye umondlo wey'ntandane. Camago, makhosi. That was beautiful. On that note, of course, I am your chef, Chef Patanani Mbata. As you all know that I've got my book out. I worked so hard to write this book, and I am very excited, humble, honored that this book is changing people's lives. Testimonials from these books, on my own, are amazing. It's giving me a drive. I can't wait to write again. But more than that, what I want to say, thank you so much. I did say earlier on, I don't take you guys for granted. You mean the world to me. All my guests. Remember, I still have a life. But when it comes to Munchies and Thoughts, everything can stop. In March, it's my birthday month. So I'm planning to have live studio audience again. I already spoke to the other team, which I'm going to pay you with Lerato Smart. I already spoke to them. They can't wait. But before I can do that, will you take an honor to be part of my live segment? Definitely, they'll come. Siyabonga. Yeah. Coming to you, Dokotela. Will you take an honor to be part of my life? Precisely, yes. Siyabonga. I want you as well back. Will you take that honor? Super, my pleasure. Siyabonga. This is the man of the house, I don't ask him, but I will do that to respect you. Will you take an honor to be part of my life studio? Ah, mina mangidingeka ngihlale ngikhona. Ngumabiza. You are Proud. So on that note, Babula Makhaya, March, we are coming back. It will be two segments, which is this panel and the other panel. And then I can change things that day, Gin Pere with the other panel, 6 and myself. You'll never know. So you know ukuthi Machento is unpredictable. You can get a different thing. As I say goodbye to you, Munchies, Happy New Year. I wish you nothing but the year of grace, the year of love, the year of success, the year of money, the year of prosperity. Those that are looking for jobs, please do get a job. And don't stop ukuthandaza nokuphahla, because we are different. We believe in different things. Let's respect one another. Koko Tabuluval. Let's keep moving. Mkhulu. Keep shining. Shawaya. My favorite doctor that I love so much. On that note, it's a wrap and goodbye. My team, I love you so much and thank you.